Ngizothanda ukuthi ngikubingelele khona la kuZimi Live. Sengiphinde ngabuya ke futhi neze My Brother's Keeper. Before nje ngihlale kodabeni, ngicela ke mbukeli ungakhohlwa ukuthi ke ulike and usubscribe. Namhlanje ngiphethe ka teaser ya My Brother's Keeper, izinto nje okumele uyilindele lapha ku My Brother's Keeper kuloke leli week esikulona. So la ngizoqala ngendaba ke ethinta uMakanqubeko naye kuNqubeko. Kuma teaser baveza ukuthi ke uDoreen Majola uzozama ngayo yonke indlela ukuba ke indodana yakhe uNqubeko iyaphuma ke lapha ejele, iphuma ngebail. Uzohlangana ke namalawyer and ke amalawyer azobeke semsiza and kuzobeke sekuyiwa lapha ecourt and ke court uNqubeko ila khona akazothola ibail. So njengoba kuNqubeko ezophuma ngebail, umndeni wakwaMshengu uzobe kukhona ecourt. Babeke sebeveza la ukuthi ke uMakanqubeko naye kuMamchunu bazoxabana kabi khona ke court. Ngidlule ngiyelapha kwendaba ke ethinta uDonga, laba veza ukuthi ke uDonga uzoxabana kabi nobaba wakhe uMshengu ngendaba ke ethinta uNqubeko and ke uMshengu uzohlulwa ke nawo kuyibamba, uzobeke seshaya uDonga kabi ngequpha. uDonga uzobe casulwa indlela uMshengu enza ngayo kwindaba ke ethinta uNqubeko. Ngidlule ngiyelapha kwindaba ke ethinta uFakazile bengaye kuMenzi. So laba veza ukuthi ke uFakazile uzophoxa kuMenzi ngosuku olukhulu obusuku lomshado. Baphinde baveza ukuthi ke kugcineni uFakazile uzozisola ngayo yonke ke lento azobe ke yenzile. Aphela lapha ke mbukeli ke teaser My Brother's Keeper izoke lezade ngikuphathele zona. Ngicela ukuthi ungakhohlwa ukuthi ke ulike and usubscribe. Ake ngithi ke nje danke, ngiyazi bongela.